Amen. In the name of Jesus. Let the poor say, I am rich. And let the blind say, I can see. That's what the Lord has done for me. Siyanibingelela bazalwane ekuseni. I know ukuthi kunabazalwane abangalaleli and then kunamabandla angasabi uNkulunkulu. Kunabafundisi futhi nabo bakhona abasabi uNkulunkulu. Bayafundisa, bafundisa ibandla kodwa bona abayiboni indlela eya ezulwini, abakhoni ukuyibona. Abayazi indlela eya ezulwini kodwa bafundisa abanye ukuthi bahambe endleleni eya ezulwini kodwa bona bangayazi ukuthi kuhanjwa kanjani kule ndlela eya ezulwini. Kunabazalwane abangalaleli, kunamabandla angasabi uNkulunkulu. Today is Tuesday and then Sunday esiphuma kuyo, it was Mother's Day. So kunamabandla basachubeka bona bayahlanganisa imali, banikana nama-gift, banikeza umamfundisi ama-gift, but it's a Mother's Day. Hey la bazalwane, I have warned you. Ngikhuluma indaba eziphuma ezulwini and inkosi yethu uJesu Christ, Alpha and Omega, usebenzisa umlomo wami ukukhuza abantwana bakhe. So bona babona mina enigma, abangilaleli. Kanti ngale ngasezulwini nangasezihogweni bayabuzwa mabafika ukuthi utheni uEnigma kini emhlabeni, why ningalalelanga? Bazalwane, peace be still. Why nisaqhubeka ni-celebrate Mother's Day? Why nithengelana ama-gift ninabomama on the Mother's Day kodwa nikhuziwe? Bazalwane, ngiyaphinda futhi ngithi the fallen angels elwandle, emkhathini elwandle, bayenza ikhalenda bayilethe emhlabeni, not South Africa, in the world. Every country bayinikeza ikhalenda, babeka indlela zabo namalanga wabo nama-holiday wabo. In every country, the fallen angels bayacontrola. Njengoba i-New World Order iza, ama-fallen angels ayacontrola lezinto. So i-Mother's Day akusinto yethu. Amadimoni nama-devil worshipper nama-satanist emkhathini ba-celebrate umama abizwa Maria Magowe. Le masifika ebandleni lama Roman Catholic kunesithombe somama esingathi umfazi uphethe umntwana uMaria, bathi uMaria kuma Roman Catholic. So ke uma nibona istatue leso on the Mother's Day, ba worship istatue leso the whole world. Uma kuthiwa Mother's Day in South Africa or in other countries, uma kuthiwa Mother's Day, mother uye ke loyo lo bathi uMary umama kaJesu, istatue leso in the Church of Roman Catholic. Ama-devil worshipper ba worshipa yena, ba celebrate yena. So nina bazalwane ni worshipa uMary of Catholic ngasebandleni likaJesu. Nithi this is a Mother's Day, ninikeza abomama nabogogo ama-present ebandleni. Ebandleni kaNkulunkulu kula nikhuzwa khona, nifundiswa khona ukwenza intando kaNkulunkulu ukuthi niyofinyelela ezulwini. Susani lama celebration ngasebandleni likaNkulunkulu. Ebandleni likaJesu Christ, Alpha and Omega, akuna Father's Day, akuna Youth Day, akuna Mother's Day, akuna Mandela Day, akuna Christmas. Ningizwa kahle bazalwane? uNkulunkulu sinikeze ilanga lanamuhla, today. As long uvuka, iBhayibheli ithi mawuvuka today uthola ukuthi ilanga likhona, uvukile. Enjoy that day because the Lord has given you that day which is called today. That's why the Bible says uma kuloku kuthiwa namuhla, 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 then enjoy that day. Celebrate that day. Rejoice in the Lord on that day. Ungathi kusasa uzayenza so. No. Ilanga lakusasa kuselakho. That's why today, ngo-Tuesday, kunabantu abazohamba today, because ilanga lakusasa uNkulunkulu akabanikanga lona. Nani nami esiphilayo today, akasinikanga ilanga lana lakusasa, akasinikanga uNkulunkulu, usinikeza ilanga la namuhla. That's why ilanga lakusasa asikhoni ukulibona ukuthi lizoba njani, imvula iyeza or kuzoba nomoya, asikhoni ukubona ngoba alikafiki. Lizobonwa yilabo bazabe bakhona kusasa. Thina sinikezwe ilanga lanamuhla. To rejoice in the Lord. Sithi you are holy, you are holy, Nkulunkulu. Siyabonga ngoba sasinikile ithuba lokuthi siphenduke, senze intando yakho. You don't celebrate Mother's Day kusele 3 minutes, bazalwane. Kusele 3 minutes nina ni-celebrate Mother's Day, nithengela umamfundisi ama-gift. Hey la bazalwane, the Lord Jesus is using my mouth to warn you. Wakhuluma kahle athi, "Go and warn my children, go and tell my children ukuthi abaningi babo bazosala because they are not ready." Amen, bazalwane. Yes, so ke indaba leya yase-court yalo mama angimukise e-court, mina angibuyeli emuva. Jesus Christ is the Lord. No weapon formed against me shall prosper. Ngithunywe uJesu, Alpha and Omega, the first and the last. Umhlulile lo mama lo, ucedile ngaye uJesu, nizobona ngamehlo. So ke bayangitshela ukuthi i-court iyasondela, Brother Enigma. Uya we-one, akuna Chris la, uya we-one. That's what Jesus wants me, Enigma, to be alone with Jesus and the Holy Spirit, so that the people of South Africa shall know that Jesus Christ is the Lord. Amen, bazalwane. Amen.